And welcome back to Sunny Live Train. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with some Mzansi celebrity stories, and namhlanje sikhuluma ngoMakhumalo oThando Nesithembu. Well, guys, as you can see bakithi ukuthi ke kade eyo replace inwele laphambili yeah guys, kade replace inwele laphambili. Niyazi ukuthi ke angazi mina South Africa kuphela yini la bantu khona kuhlasela isifo sokungabi nayo nje i-hairline inwele vele ihamba uvele ube nempandla ke laphambili. So ke manje abantwana ezimali manje benza izinto ezinkulu kabi. Mangabe ukuthi awusafuni oba nomkhaya uyahamba uyokhipha amafutha eswini ubuso unefika. Mawufuna amabele amile uyahamba wamisa. Mawufuna izinqa uyahamba uyimpompa. Like we do everything but it for beauty. So kuMakhumalo guys uhambile ke naye ke ulicensing kade ke eyo milisa inwele ke angazi bayibiza inikile yanto but ke we are just waiting to see the final product ukuthi mangabe seqedile ke uzobukeka kanjani nanokuthi ke I feel or I think uzositshela ukuthi ke uyakwazi ukuthi uphinde uyidonse ke leyo hairline entsha ke sebekufakele yona implant bathe implant or yini yeah uyakwazi ukuphinda ukuthi uyidonse uphinde uluke noma nje you are restricted ekutheni uphinde uluke. So guys, yeah, she's about to tell us, I think she'll be ambassador of that company ngoba akajwayeleki khona kodwa abantu baneimpandla la ngaphandle abanye bagilwa ama-thread yabo. So yeah guys, it brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi ungayenza yini wena lento ngayenzani. Bye.